personally okubalekile ukusubscribe nokulike nokuthi ungangifoneli ekuseni ngamashaya 9 ungangifoneli futhi after 5 ukuthi futhi ungangithumeli SMS ungangithumeli ama text o WhatsApp ungangi-WhatsApp at all sibheka user uthi ke user uthi njani baba ngicela ukuza uphupha umuntu ejabule ungasiyena owakeni kusho ukuthini ngeke simazi ukuthi umhlupha sesithi let's assume ukuthi umuntu angamazi lo kade embona ejabulile kuzoba lula ukuthi sichaze njalo ngoba manje akachaza ukuthi ongathini wakupho oyewakuphi mangayini wakupho so asesithi umuntu angamazi an unknown person. Number 1 umphupho umuntu angamazi uphawu luhlume ejabule lungasho incebo lungasho inhlanhla nesibusise ezofika. 2 kuyenzeka futhi umphupho umuntu angamazi kuba uphawu luhluma ejabule so likhomba ukuthi sikhona isikhathi senjabulo sikhona isikhathi sokuneliseka sokwaneliseka nokunethezeka nokuthula sizofika kwena. Number 3 kuyenzeka futhi umuntu angamazi kuba uphawu lobukwesinye isikhathi uma ejabule so likhomba ukuthi kungenzeka umuntu owendlula esikhathini esibi sokudabuka okukhulu ngenzeka udlula esikhathi sokudumazeka ngenzeka udlula esikhathi sokubana nengcindezi noma ukukhungatheka. Kodwa ke number 4 umupho futhi umuntu angamazi kuwuphawu luhlelo ube ejabule esikhathini esiningi ngoba lokhu kungakhomba ngokwesintu ukuthi isitalo sakho sinebe futhi besikuvakashele ngenhloso yokuletha mhlawumbe induduzo noma ukuvuselela ithemba kuwena. Ngokwesintu kuyenzeka ukubona lo muntu lokukhomba ukwenama kwesidalo sakho ukuvakashelwa isidalo sakho. Number 5 kuyenzeka futhi uma umuntu ongamazi umuntu ejabulile kuba uphawu luhle ongakhomba ukukhalelwa ingelosi yethemba nenkuthazo evela kuNkulunkulu. Kungenzeka ukuthi uNkulunkulu bekuthumelela ingelosi yezokunikeza ithemba inikeze inkuthazo eyimeni sokuphila soleso sikhathi. Siyabonga sibheka la umuntu ongamazi ejabulile eneme ethokozile. Siweni